Sanibonani, igama lami ke mina ngokwazi ngokansele ngiphuma phansi le enkandla emahlatha mnyama. Welcome to my YouTube channel. Yazi isishule indaba ka welcome to my YouTube channel bafethu. Sesizwile. Ngiyanimukela lapha ku YouTube yami kwaZinsele and his opinions podcast. Lapha ke suke sikhuluma khona ngezinto ezahlukahlukene, sithinta izihloko ezahlukahlukene futhi zama ukuthi sifundisane, sikhulisane okumbono wami noma okumbono wethu. Unelungelo ke futhi lokuphikisa umbono wethu ngoba lento esisuke sikhuluma it's not like sambile sakwenza research or sambile ufuna ulwazi olujulile. Cha, izinto nje eziphuma ekhanda ethu sesikhuluma futhi asiprepare nokuprepare sivele sinje asihlale phe ku topic sikhulume ngayo, asihlale phe ku topic sikhulume ngayo ngenxa zokuthi sifuna ukuyikhuluma ngalendlela esifila ngayo. So asikho isidingo sokuthi sidebate noma usiphikise. So nje wena ungacomment lapha enzansi, usubscribe so that uzobona okuningi. Mawufunda uyafunda, akusho ukuthi yonke inkulumo esikhulumayo kumele uvumelane nayo. Ungacosha lokho nalokho kubona ukuthi wena kuyakusiza, okungakusizi ukushiyele phansi eceleni iqhubeke impilo. So namhlanje itopic esokhuluma ngayo before sikhuluma ngetopic ngizothanda ukuthi ngibingelele ku Ghost Lady ukhona. Sawubona Ntombi. Sanibonani. Ngiphinde futhi ngibingelele na kumfoka mabuza uBryce. Bryce uyaphila ngana kwethu? Angigrand baba. Itopic esokhuluma ngayo Bryce namhlanje noma ngayibeka nje phansi yeah somewhere there right ku sofa it's fine yeah yeah noma kuphi yeah so it's fine izokwazi ukunicatch ungazilokhu uphethe ne microphone. Usaphila mfoka mabuza? Ngimnandi mfethu. Mfethu nathi siyaphila kakhulu. Namhlanje itopic yethu esokhuluma ngayo ikhuluma phakathi kokukholwa nokwazi noma kwe-belief nokwazi or nolwazi ne yeah yazi kunzima kufila awkward ukukholwa nami exactly ukukholwa nami so it's very awkward ukubiza igama lakho. So Bryce mhlawumbe ngizoqala kubuza imibuzo embalwa. So mangibuza le mibuzo lena ngicela ungiphendule honest ngendlela wena owazi ngayo. Yeah. Right. Yeah. Angeke ngibuze mfoka mabuza ngokwe skin color sakho unjani? Brown. Like no like ngokwe race yeah race are you black, white, grey njani? I'm black nje. Black or uyazi noma uyakholwa ukuthi ublack? Ngazi kanjalo. Wazi kanjalo? Yeah. Okay. Ngoba uyazibona ukuthi ublack. Okay. Ukuthi ukhona uJesu uyazi noma uyakholwa? Ngiyakholwa. Uyakholwa? Yeah, ngiyakholwa kakhulu. Okay. So ukuthi wena uma wakho lokuzalayo wakho uyakholwa noma uyazi? Ngiyazi. Uyazi? Yeah. Okay. So ukubaluleka kokwazi kulana ke wena Bryce. Asike sibeke ojeke abayimbala ehlukahlukene. Right? Sibeke ujeke omhlophe, sibeke ujeke omnyama, sibeke ujeke obomvu. Mase sufaka bonke labo jeke mase sibafaka amanzi. Mase siyavala phezulu singaboni ukuthi amanzi. Right? So uma sikhombisa sithi lo jeke unjani uzothi unjani, sikhomba omhlophe so masikhomba nje omhlophe sithi unjani, ungathi unjani umbala? ngathi umhlophe because ubona lokungapha Na sikhombisa ujeke omhlophe sithi lo jeke unjani Uzothi omhlophe. cause Uyawubona umhlophe. cause uyawubona which means ukwazi lokho. Right? Sikhombisa omnyama sikubuza omnyama sithi unjani? black Black. So ngamehlo akho bahlukile labo jeke which means ngokwazi kwakho bahlukile labo jeke la. Right? Yeah. Until sikubuza okungaphakathi lokho ungakwazi. Yeah. So kufana nawe ke wena as uthi wena umnyama ngokwe race. Right? So kunomlungu kuneshayina kunomuntu omnyama. yeah Right? So ngokubabona kwethu siyazi ukuthi umnyama umhlophe njani. But esingakwazi ilokhu okungaphakathi kuthina. Ukuthi mangase kuthiwa nje uhambe ulibuza iShayina ukuthi umqondo walo unjani. Angibuze wena futhi mfoka mabuzo. Njoba wena umnyama umqondo wakho unjani? Umbala. I don't know. Ngingasho ukuthi ublack because impilo yami nje yomuntu omnyama nani mhlawumbe ngisho njalo. Unjani?
ngingaphendula ngithi umnyama umnyama uyazi noma uyakholwa ngikholwa kanjalo msho ukholwa kanjalo okay so isizathu sokuthi ungazi ukuthi umqondo wakho unjani ingenxa zokuthi spirit esiphila ngaphakathi right which means singabantu sonke lapha emhlabeni siyafana sihlukwe ngokwezakhiwo zethu right siyakholwa ukuthi siyafana ngenxa zokuthi masika siyabona ukuthi siyafana kuningi okuphumayo okufanayo negazi lethu liyafana yonke into iyafana which means egcineni sonke siyafana same story ngalezi ibona lede ngikwezela zona ngojeke ukuthi you'll only find ukuthi kuhlukene imbala nje kulabo jeke ngoba babekwe phakathi kwethu ngokweziqu zabo bahlukene kodwa mawulokhu test uyafica ukuthi hayi into eyodwa le kunjalo ke nasekukholweni na Bryce abantu abaningi sengiyakufaka ke nawe ntombi songaphawuli noma usuphawulile nje kunjalo ke nasempilweni abantu bathatha ukukholwa njengento enkulu ukudlula ukwazi so angibuze kwena Ghost Lady ngokukholwa ngokwazi sengikhuluma manje ngento obuyazi even before ungangitsheli ngalokho esihlezi sixoxa masixoxa off air ngokwakho yini into enkulu ukukholwa nokwazi I'd say ukwazi ngoba ukwazi uma ngilalela uchaza njengamanje ukwazi it's more of izinto that sesi witnessile thina personally sayibona ngakwamehlo ethu sure so manje uma sesikhuluma ngokukholwa njengoba desho Bryce ukuthi izinto eziningi akathi ukholelwa kuzona izinto angakaze yena ayiwitness ayibone ngokwamehlo akhe so lezi singampela sine show yazi ilezi esikwazi ukuyibona ngokwamehlo ethu sayithinta but esingakaze siyibone siyakholwa and sinembuzo eminingi ngazo yeah so now do you guys know ukuthi ukukholwa it's being doubtful into onganasi isiqiniseko sakho exactly so uma uthi wena uyakholwa akusho ukuthi njengoba uthi uyakholwa leyo nto leyo sekumele ijabule kahle whatever thing uthi uyakholelwa kuyona noma uyakholwa ngayo noma ukholwa whatever kuyiyo leyo nto leya kumele ijabule ngokuthi wena uyakholwa what do you mean uthi emele ijabule ngenxa zokuthi uyayidoubt obukhona bayo yeah right so uma kukhona umuntu ohleze ezwela ngokwazi nangemsebenzi kakwazi oh yeah right lo muntu loyo akanalo ilungelo lokukhuluma engathi uyamazi ukwazi sikhuluma ngawe manje sesikhuluma ngami ke manje right akumele akhulume engathi uyamazi untokozo umuntu ohleze ezwela ngontokozo akumele akhulume engathi uyamazi untokozo ekubeni engakaze ambone ngamehlo lo muntu kumele akhulume ngokukholwa untokozo right kube nomehluko phakathi komuntu owazi mina mayikhuluma ngami kumele akhulume abonise ukuthi uyangazi nongabani oqhamukayo umbuzayo ngami akhulume ngolwazi so ufica ke lapha emhlabeni so ithatha ke manje lento sesiyibuyisa lapha egameni lika Jesu nelikaNkuluNkulu ufica ukuthi ikhathe eziningi sishumayezwa abantu noma sitshelwa abantu ngegama likaNkuluNkulu nelika Jesu nelika Shembe nanoma iliphi igama elikhona elisebenza egameni lokukholwa yeah sihlezi sishunyayezwa abantu abakholwayo abangazi baze bakhuluma ngathi bayazi bekhulume ngathi bayazi so i-information oyithola kumuntu okholwayo iyashoda ngoba naye ukhuluma ngento akanama doubt ngayo but now we get people abathi ngiyamazi how do they get there so it's very important ukushunyayezwa umuntu othi ngiyamazi ngoba uma umazi lo muntu okhuluma ngaye esikhuluma ngoNkulunkulu noma ngoJesu noma ngoShembe uma sesikuthola umuntu othi mina ngiyamazi sibe sazi ukuthi akaze ambone ngqo ngesiqu samehlo ukuthi ambone kodwa ngokwemisebenzi yakhe uyamazi okay yabo okay so lapho uma ushunyayezwa umuntu ongakutsheli ngento akayikholwayo akakutshela ngento akayazi it's very different from umuntu okholwayo from umuntu okholwayo so amakholwa athatha ukukholwa njengento enkulu ukudlula ulwazi so thina singakholwa bayitshela ukuthi sibancane ngokwegama likaNkuluNkulu kanti thina sometimes asikhulumi ngokukholwa sikhuluma ngokwazi uNkulunkulu
So uma mina ngikutshela ngoNkulunkulu lo engimaziyo asikho isidingo sokuthi ungiphikise ngoNkulunkulu omkholwayo. So ukuba wena ayikholwa akukwenzi ukuthi uyamazi uNkulunkulu awumazi kangcono ukudlula mina uNkulunkulu. Ngoba ungalihamba isonto kodwa ulihamba egameni lokukholwa. Mina ngingahlala ekhaya ngihlale ngokuthi ngiyamazi uNkulunkulu wami. Yeah ne. So uma ke ngizokutshela ngoNkulunkulu lo engimaziyo angisho ukuthi ngangambona ngesiqo sakhe. Exactly. Kodwa ngemisebenzi yakhe. Bonile. Ngimbonile. Izwake ukuthi abantu abaningi bayilahla kuphi direction. Bayilahla lapho ufike utshelwe umuntu okholwayo ngoNkulunkulu. Uphinde na udlulisa ulwazi lokukholwa udlulisele komunye umuntu. Uyabona ukuthi ulwazi lihambe liyancipha liyafiliphala luba lincane ngoba sonke sidlulisa into engaphelele. So it's esinganasiqiniseko sayo. Ubutshelwa uGhost Lady ngoNkulunkulu akamkholwayo etshela mina sengidlulisa lolu lwazi lokukholwa ngokuthi ukhona uNkulunkulu engamazi ngimdlulisele phambili. So kukhonwa ke abantu abakholwa uNkulunkulu asisho ukuthi wrong ukukholwa it's very important. Sesisho nongabe yini kuphike nongabe yini siyaza nongabe ukholwa ngisazoyivundulula indaba. So it's very important ukukholwa ngoba uma uyikholwa into kukuphi ithuba lokuthi usondele kakhulu ekutheni wazi ngayo. Yeah. Uvula iminyango ekutheni wazi ngalento oyikholwayo. So ufica ukuthi ubushunyayezo umuntu owaziyo. Umuntu owaziyo uthi mina lo uNkulunkulu wami ukuthi nokuthi. uNkulunkulu wami ungenzele ukuthi mina uNkulunkulu wami ungivulele iminyango adivaliwe. uNkulunkulu wami ungenza ukuthi ngabana le family. uNkulunkulu wami ungitholisele abantwana. uNkulunkulu wami wangisindise ingozini wangimele ngisinde kuzona. uNkulunkulu wami wangivikela kubantu ababefuna ukungibulala. Nawe kholwa ile uNkulunkulu wami. Yazi ngikuxoxela ngalo uNkulunkulu. Ngithi mkholwe. Awunalo ke wena ilungelo lokuthi urecruit abanye abantu. Ngento kwawona osayikholwayo. Ngoba nawe seku-immaturity stage. Now ngisho ngesingisi mntana? Immaturity stage. Ukwi-stage sokungakhuli ngokwanele noma esingafikile ngokwanele ukuthi ungadlulisa lokho ukukholwa. Yeah. Samele ukhule ufike ezingeni we ozothi khona I've seen uNkulunkulu lo I've witnessed imisebenzi yakhe. Sengingasho ukuthi ngiyazana nalo uNkulunkulu. Because now I'm sorry kungena emlomeni we find people emasontweni especially because sisayenza leyo example uthola ukuthi emasontweni abantu abakholwayo uNkulunkulu base zigabeni noma bakuma positions azo leader ibandla. Yeah. And now if uzoyichaza ngendlela oyichaza ngayo so now umuntu okholwayo uNkulunkulu ukhuluma noma ukhuluma ngento akangayazi. Akane So doubt. There's a possibility ukuthi le doubt ngam overcome agcina athi no I think I made a mistake. Okay, angeke ngisibonele. Kuyenzeka ukuthi urecruit abantu esontweni elithile. Uthi abangene kuleli sonto. Ngoba uyakholelwa kuleli sonto ukuthi isonto. Ukholelwa ngenxa zokuthi uxoxele ugogo ukholelwa kulona. Ukholelwa. Exactly. Yabona? Yeah. So uxoxela umuntu obekholelwa noma bekholwa, exoxela umuntu obekholwa, ulwazi lingekho. Nawe ukholiswe umuntu obengazi. Nawe ukholwa awazi. Ufaka abantu uthi abakholwe bengazi. Ubaxoxela nje ngento ozizwa ngendaba. Uthi abakholwe. Mhlazana uthola ulwazi. Sesibona ngawe manje. Uthi ngitholile manje ulwazi. Ufica ulwazi olutholayo. Hayi mana kulolu lwazi bengikholelwa kulona. Lolu lwazi engithola lu deep. Yeah. Ulwazi leqiniso. Usumazi ngenye indlela na uNkulunkulu usunobudlelwane ngenye indlela. Sesifica usuyashintsha kule position, uhlala kwenye position. Ongabekwanga usuka kule position ade ubeke kuyona ilo ade kholwa vele. Yayizwa lento le. Ekubeke ku position yokukholwa, usuyamove kule position, usuhlala position yokwazi. Bonke ke labantu ba recruitile uthi abangene kulokukholwa. Sebelimele. Exactly. Ngenxa ukuthi bangene ngokukholwa kwakho. So it's very important ukuthi uma ukhuluma ngento ukhulume ngento onolwazi lwayo. Ulwazi ukwazi in general nongabe kuphi empilweni. Kubaleke ngalendlela ukuthi yeah true. Kubaleke ngalendlela ukuthi uzufice abantu besithuka. Size nathi sibe namahloni siphatheke kabi. Yeah. Ngenxa ukuthi asikholwa. Basibona ngathi asikholwa. Ngoba bona bayakholwa. Befuna ukuthi
becabanga ukuthi ukukholwa kuyinto enkulu. Eqinisweni ukukholwa kumbeka phansi uNkulunkulu. Noma kumbeka phansi whoever lo kholelwa kuyena. Kodwa awukuthi mina ngiyamazi owami. Awungakholwa nje ukuthi ngiyamazi. So simmuveke manje egameni emandleni okukholwa, okay? Ngicela nama ngisalokho nje kakhulu egameni lokukholwa uNkulunkulu. But ikhona lento oyimentionile ukuthi enana kubaluleke kakhulu kabi ukuthi uthi mawukhuluma ngento oyaziyo. Sure. You know, you find sometimes thola ukuthi la there's a video trending of ama-floods aseThekwini, for example. Sure. Uthola ukuthi ivideo yakudala, ivideo ekade. But now people abafuna ukwenza research ngale yonto leyo. Ayazi ukuthi ngampela iyiqiniso before idlulisela komunye umuntu. Uthola ukuthi manje ivideo abantu they are panicking, usumislead abantu abaningi ngenxa yokuthi wena wenze udlulisele into oyikholwayo ongayazi. Ongayibonanga. So nje ulwazi ukukholwa. So asilungise nje lo nkulumo leyo. So mina ungangitshela ukuthi mina ngiyakholwa ukhuluma ngokukholwa ufica ukuthi ukhuluma kumuntu onolwazi. Mina ngiyamazi uNkulunkulu angikholwa kuye. Ngoba ukukholwa kuncane kakhulu kunolwazi. Ngiyamazi ukuthi wenzeni, ngiyamazi mina. Ngiyamazi akudingi futhi ukuthi ngize ngijule ngiyokutshela ngamaBhayibheli nangamavesi ngikhulume ngezinto ezayikhulunywa abantu. Ngoba mina ngiyamazi mina ngakuphenqela amavesi ngakuphenqela ezami izibonakaliso ngakuphonqela izinto ezijulile engizaziyo ngoNkulunkulu, which also applies naso thandweni in relationships. Ukukholwa nokwazi. So now in most relationships siyagqiba ukwazi sivusa ukukholwa. Umuntu ethi uyakuthanda ukholwe yilo. Kanti uthando aluyi ngokukholwa, kumele ulibone. So uthi ubone ukuthi kunezinto ezoff ngalomuntu ozibonayo nawe uyazibona, sho njengoba uzibona uyazazi. Ufuna ukukhuphula lokho ukukholwa. Ufuna ukukhuphula right lona ngiyakholwa because ufuna ukukholelwa ekutheni right. Ubulale lokho kubona ngamehlo kwaziyo. So most of our relationship alimala ngenxa zokuthi abantu bathandana ngokukholwa bathandani ngokwazi. So umuntu kumele ulibone uthando, alibonakala uthando empilweni, akucace ukuthi umuntu uyakuthanda ngoba ukwazi ukuthi umuntu uyakuthanda kwenza ukuthi ungabi nama doubt. And now ube comfortable nje in a relationship. Uba comfortable ngazo zonke izinto ezenzakalayo ku relationship. You know umuntu akayithathayo, you know them in hand before ezenza. Uyazi ukuthi senzelani isinqumo esithile. Mawuthe wamfonela kangayibambi phone uphethe ulwazi ukuthi ubani lo muntu othandana naye. Kuba lula ekutheni kuhlezi kululu ekutheni wazi ukuthi njengoba engabambi phone kwenze ukuthi nokuthi. Uma ulwazi luningi kudlula ukukholwa. Nokuthi uma wazi nje ukuthi okay makuthi uhlobo right uzofila ngale ndlela oqedwe kisho, but mawazi futhi ukuthi hayi man umuntu umbona uqala ukuthandana naye lapha phakathi uvela ubone ukuthi ubona nje isigebengu lesi. Kodwa manje ngoba uyasithanda ufuna ukukholelwa ekutheni lesigebengu lesi si right, khona kungcono singezana khona kungcono singezana nakho ufihla iqiniso laziyo ngalokho because singabantu siyasensa. Intuition. Sinama senses, siyamuzwa into wrong. Yezwa lento le. Kufanele njengoba ngichaze nje ngoNkulunkulu ukuthi uyamuzwa mase efikile kuwena ukuthi enyamaza. So uyakufica lento le ukuthi hayi man, lethu baza lesigebengu man. Uzwe umuntu mayiphumela eminyango, umuntu njengoba ephuma eminyango eyokhuluma nefoni. Uzwe manje akuyona business le. Kodwa manje ngenxa zofuna ukukhuphula ukukholwa. Uthi hayi. Ulalise lo lwazi. Yabo? Ulalise lokho. Okuzwayo ukuthi lenjale yangichithela lenjale ngoba uyezwa ukuthi yakuchithela. Kodwa manje ngenxa ukuthi ufuna ukumkholwa. Ukhuphule lokho okukholwayo. Now ikhathi zonke empilweni usifica ukuthi inezinto ezincanyana nabantu esihlangana nabo, nabantu abasitshela izinto, nabantu abakhuluma ukuthile empilweni zethu. Ufica ukuthi siphilela ukubakholwa noma iqiniso silazi ngabo. Usutsheliwe iqiniso, walibona iqiniso. Ngenxa zokuthi lo muntu umfuna lento le. Yakho. Oyakhile la engqondweni. Mase usikhuplela wena ongokwakho
ngaphakathi ukuthi lo muntu ngifuna be kanje. So uyayizwa topic yethu Bryce. Sake sayisho yazi lento asikise Bryce. Okay. Sake sayisho lento kwenye podcast ukuthi lot of people bangena othandweni nabantu embona ukuthi lo muntu uyelo but ngoba yena usakhe umuntu o-red. Exactly. Abe nethemba lokuthi kodwa uyelo ungenzeka ukuthi mangahamba isikhathi ugcina usushintsha uba red. Uba red nyana. Kanti nje umuntu uma esephamu wafika wambona ukuthi this person ukanje ukanjalo angeke uzumshintshe and kunzima ukushintsha umuntu nje soloko kwaziyo ungacabanga ukuthi ngelinye ilanga I mean lokho kukholwa ungacabanga ukuthi ngelinye ilanga ngaba okunye noma lokho kokwazi kuze kushintshe kube ilento ikholwayo. That's what I wanted to say ukuthi ulwazi ngeke lishintshe libe inkolo yakho. Yazi kanga ngoba kunabantu abalapha kuma social media abaphila impilo ngazona ezabo abazenza ngathi banemali baningi abazenza ngathi banakho convince umuntu uyazikholwa yena ufuna ukusiconvince yena ukuthi unemali ushuthe izithombe ezinhle ushuthe eduze kwezimoto ushuthe uphethe imali ushuthe wenza ngenxa zokuthi kwawena ugqiba iqiniso laziyo ngawe uyazi awunayo uzuboleka abantu bekuboleka uzuvuma bekuboleka imali uzuvuma ukuthi uboleke impahla zokugqoka uzuvuma ukuthi ushuthe ngenxa zokuthi ufuna kwawena ukuzikholwa ukuthi usufike kuleli banga leli uzikholwa wena uphinde futhi uzukholiswe nabanye abantu abaseceleni. And the more people validate you the more wena ukugcina uswakholwa lawa aqambayo. Yabo ugcina wena ukhuphula lokukholwa kwakho kwamanga ukuthi mina nginemali mina kunje sithi nathi masikubuka sibona uzusithusa ukuthi wazona imali sibani bani. But the power of knowing ingosuku sihlangana nawe. Mhlazana sihlangana nawe lokukholwa siphe khona kuyashintsha kube ukwazi ukuthi siyazi ukuthi hayi uBryce akanayo imali. Hawu kanti umpuqumpuqu wathi uphuphe kanje kanti. Yabo? So that's why most yabantu bephila impilo yamanga ngenxa zokuthi bafihla iqiniso ngabo bekhuphula lokho kungalona iqiniso ngabo. Yabo? So all in all le topic ibingekho about uNkulunkulu, ibingekho about uthando, ibingekho about ukuzama ukuzenza umuntu othile ongayena. But le topic ibe about ukuthi kubalekile ukuzazi noma ukuhlukanisa phakathi kokukholwa nokwazi. Yes, khona kufuna ukusho. Okugcina nje I just want to mention something. There is something ifike emqondo wami ukuthi you know what enye into that people should make sure ukuthi bayayenza empilweni zabo ukuthi bakwazi ukulazi iqiniso labo. Sure. Because uma ulazi iqiniso lakho nanongaba ngaqhamuka uBryce athi ukuthi nokuthi but because uyalazi iqiniso lakho ukuthi mina nginja ye-game mina ngivume ngisho qhamuka umuntu ezokuqhathanisa nomunye uyazi ukuthi hayi awufili nanenid ukuthi ulwele lokho cause uyazi ukuyiprove because uyazi ukuthi vele mina ngileyo you know because once ungazazi ungalazi iqiniso ngawe uvumela wonke umuntu akudescribe ngendlela yakhe. So uma ungalazi iqiniso ngawe uvumela wonke umuntu akudescribe ngendlela yakhe. It make describe ngendlela yakhe masulelo ufuna ukuprove ukuthi bekubona ukuthi wena unjani ukuphi kahle lento othi uyiyo ngempela. But mawuzazi you even avoid ama race nezimpo ngamela uzile like nikhuluma lokho ngami kahle nibo ngiqhathana sibani because I point lakho lithi lapha Ghost Lady ukukholwa uwe nokukholelwa kuwe uncane kakhulu kunokuthi uthi mina ngiyazazi. Exactly. Yabona not ngendlela ukuthi arrogant noma yadelela but avoid ekutheni ungacompete nabantu ongamela ucompete nabo. If wena uyazazi ukuthi mina ngicwempula nasebusuku yazi lento ngize ngifisa ukwenza isibonelo nje ukuthi kufana nokubuthi ubuka imovie ubusazi steering. Exactly. Ukuthi nongabe babudubula ngebhamu ezo100 bazibamshanga amabhomu hlezi unethemba lokuthi lo muntu uzovuka angeke efephele movie ngoba uyazi ukuthi starting lo. So nawe mozazi uyithatha njenge starting ukuthi nongabe ziqhamuka ngapha nangaphi inkinga ngoba uyawazi amandla akho uyazazi like hayi ngizodlula la because le movie ayikezophela la ngistarting. Yabo so it's very important ukuzazi ungatshelwa abantu ngawe. Yabona so ngize ngikhuluma nje ukuthi even if uqhamuka ama-room ukuthi ukwazi ugay ukwazi ujola nomfana othile if wena uyazazi
asikudinga ukuthi uba defensive ulwe ukuthi ukwazi isigebengu uyantshontsha ifoni uyazazi asikudinga ukuthi defensive ulwe ukwazi hayi bafana bakithi uyayishaya nezinkondlo kodwa kunomunye usonkondlo omdlulayo kunomunye usonkondlo sendaweni ethile ontswempu mina ngiyazazi ngiyarelax da khulile khohlwa yabona uPrice yena uyaproduce impela uPrice uyaproduce ama-beat kodwa hey kunenye inkabi uyabona for the fact ukuthi abantu bakucompare bafuna ukuthi bekhuphule abakholwayo ngawe ukugqiba lokho okwaziyo ngawe That's true. Yeah. bafuna ukuphakamisa laba abakholelwa kubona then wena ozaziyo so ungavumeli abantu bephakamisa ukukholwa ukudlula ulwazi is the key. Ngiyabonga kakhulu nibe nobusuku obuhle sobonana next Thursday ukwazi insele enkandla amahlathi mnyama bye bye ngiyabonga kakhulu ingane zakwethu.